Mina ke ngokwazi kwami ngendaba yaleli bandla yaba khona bobaba bayithola ngo-1952. Manje ubaba eneyinye isheshe bese asonta kuyo, ungene lapha ngokugula besheshe akuyo bengena indaba nokugula kwakhe. Manje ke wahlangana noSithole. uSithole lathume uNkosilanga athi ya eMozambique kunabantwana bameni bafisayo le ngoba nikhokhelo nabo. Manje ngempela wawenza lo msebenzi ukushumayela iSithole. Njengamanje nibona eMozambique wonke kukhona njengenxa yeSithole uthunywa kwakhe. Manje baba mase saphindukile mina bese ngimfana nje omncanyana nje lo angakayi nesikoleni. Niya esikoleni sesingabafana nje impela sesikwazi nokuhlabelela izingoma zale isonto. Ngeqiniso ngisho ukuthi nikhulele kuleli sonto, nigane kuleli sonto ngomthetho waleli bandla vele, ishade ngaleli sonto. Ngamanye amazwi ngifuna ukusho amabandla semaningi, ngifuna ukunqamulela njengoba sesibaningi. Ngashona ilanga inkulumo lena inde kakhulu. Ukuzani bemfundisi ubaba wami nguye umshumayeli leli thempele laseEBuhleni, lingakabi nagama laseEBuhleni, beyifana kusho isiguqo ingakabi ithempele. Ithempele iba khona masemese likhona sengimshumayeli ubaba sangasekho andlulile emhlabeni. Manje ke kwathunyelwa umfundisi ngubana kuleso sikhathi ube umvangeli. Konke lokho kwenziwa amandla lawo yokuthumela abavangeli nabafundisi ngeNkosilanga. Iminyaka ningahluleka kuyichaza kahle, kodwa emveni kwalokho angekho sewahambile uNkosilanga kwaba nonyanga ezulu. Mina nibemshumayeli esikhathini sikanyanga ezulu 1982. Kufika unyanga ezulu ngo-1988 kwesibili kube sengimshumayeli. Yimi ke beniphathi la esalela khona lapho ngako umshumayeli. Ningasho ukuthi ukudla konke isikhiya sakhona besinami unikela konke ukudla uma sebafikile boba abanyanga izulu. Manje ke sasuka lapho ke saya le endaweni abangasekho lapho lale khona amakhosi yaleli yalizwe. Saye nayo ikhona inkosi inyanga izulu. Sifika khona lithi ilizwi mangingene nayo baba nyanga izulu likhombisa la amakhosi aleli lizwe alale khona. Njengoba mase ungena lapha kule indlu yabangasekho, ikhosi nekhosi elingasekho kunombhalo walo. Mina ke senikhumutshela ubaba nyanga izulu lithi baba le inkosi usubani bani, likhombisa wonke amakhosi, likhombisa wonke amakhosi. Ukupheleni kokubani ukhomba amakhosi siphuma siye la kunamasosha khona mhlawumbe amaphoyisa amathwale amaflaga. Kufika kwayima khona kusho ukuthi nifuna ukwenza inkonzo la ngokushesha. Baningi abayikhona bala kwaZulu njengoba bahamba nenkosi yabo Praça de Zerois. Manje uthi ke inkosi inyanga izulu, thulani nizele ukuthatha amakhosi yaleli lizwe, nihamba nawo mina ngokuba niza amakhosini
njengoba silapha angeke umuntu wazi ukuthandaza uyothandaza mina ngedwa ukhuluma lokho bekunalifo mafa mancane bemakhona qeda kokukhuluma usiyalezela umyalezelo wala emathuneni bangasekho masinyana kubuya amafo ngokusheshsha ubuya imvula njengoba ngibona nje nimanzi nje bese sila nobaba ngaphandle yinetha imvula uqeda kunetha kale imvula naye uqeda umthandazo lo bese athandaza yena ubaba nyanga izulu sithulile sonke namaphoyisa wonke bemakhona babona isimanga somuntu baqala kumbona ukuthi lo muntu unjani manje emveni kwalokho masaqedile umthandazo athi ya mina njengoba sengila nifuna ukunitshela uma ningabuyanga kwesithathu kuleli lizwe idimoni elila ngeke nilikhipha ni fanele niphinde nibuye kwesithathu konke lokhu nikuzwile kodwa ningayazi ukuthi inkosi ikhuluma ithini sithi saqeda lapho niyabona ukuthi ningafanekisa 20 meters or 15 meters emveni kwalapha awukho mvula inile ine khona lapha bese sikhona kwezwa khona inkonzo khona sisuka ke sisabelana wasebenza umsebenzi wonke lo azele wona niyanqamulela njengoba indaba inde kakhulu uma saqedile umsebenzi aze ngawo washo uthi ifuna bontombela labantu babonayo bagqotshwele lekiti nalo hambile umfundisi magubana bona ke bebabeke uvangeli mina ke nami ngifake uvangeli kodwa njengoba nibhisi njengoba umsebenzi wonke ukwamukela abantu isikhiya sakhona besinami sinami kushiwe ukuthi uma sengiza la ngizogqotshwela la ubuvangeli bami laba bobili Tombela nomfundisi magubana kulesi sikhathi bengumvangeli bengumshumayeli bafakele le esabelana eMaputo umsebenzi lo banawo manje hayi uvangeli manje ukufaka kwami uvangeli luye nifakwa la sikhathini sika uthini endaweni yasesabelani lesikhuluma ngayo thina sebesikhuluma ukuthi le ndawo yethempele besisho ukuthi ensaleni manje inkosi ifikile inyanga ezibili cha yekani lokweni lo ikhuluma khona ukuthi ensaleni yini ensaleni la kusesabelani washo inyanga ezulu lokho leli gama livela la kwaZulu manje ngaqinisa livela ezulwini manje yathi inkosi maseyiqeda ivalelisa ebuya ithi nina bala eMozambique imali yenu ngeke ibuka yakwaZulu njengoba ingomali le mavukuvuku kusho ukuthi le mali athi mavukuvuku akayisebenzi ndawo nizoyishiya la kule ndlu bengihlale kuyo namathikithi kusho ukuthi izulu leno likhona la engisiya khona konke kodwa mihlangano yenu yonke akwaZulu njengamanje nibona ke umhlangano fanele sibe khona la ngokuba sibuswa la ngamanye amazwi usho umfundisi wena umfundisi oqala waseMozambique bakhona babe khona bokuqala kube nomfundisi Thobela kuba nomfundisi Mabila kuba nomfundisi Silinda kube noNtamelo kube nami lesingu 5 sonke manje laba bangu3 bahambile emhlabeni usale thina ababili ukhona umunye angekho la manje simshiye khona le ekhaya eMaputo ba